Abazalwane egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Once again, I'm not alone. Nomfundisi uHlatshwayo, umvangeli kaNkulunkulu egameni kaJesu from Evangelical Church. Awubingele futhi, umfundisi wami. Ngiyabingelela babukeli emakhaya, siyanamukela, namukelekile egameni lenkosi uJesu. Amen. Amen. This is Apostle N Khoza. Mawungilandela ku YouTube, Nhlanhla Khoza, uyangithola epage nami la ka Facebook, Apostle N Khoza, uyangithola egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Now ngifuna ke sibuke nje kancane, mfundisi wami. Nginenkinga kule nsuku esiphila kuzo where abafundisi uzwa bakhuluma into eningi, kunencwadi abangafuni ukuyithinta. Uzwe umuntu athi incwadi kaDaniel angeke ngikwazi ukuyifunda because le ncwadi ayinzima. Azatshela abazalwane athi, "Bazalwane, incwadi kaDaniel ningadlaleli kuyo ngoba le ncwadi ayinzima kakhulu." Haleluya. Aye encwadini yesambulo, the same thing again, ungafundi incwadi yesambulo, incwadi yesambulo inzima kakhulu. Nami ningibona nje, bazalwane, iyangihlula, angazi lutho ngayo. You understand? Now, and then most of the time mawuthi uyabalela abafundisi abakhuluma into enjengalezo, ulalela intshumelo yakhe, uyayizwa ukuthi eyi, intshumelo yakhe mani ime nje evesini elilodwa, ayiyi phambili. You understand? Bese sikhohlwa ini? Sikhohlwa into eyodwa, ukuthi emabandleni wethu lawo siwaholayo, labantu esibaholayo, phakathi kwabo sinothisha, you understand? Sinamakhansela lapho phakathi, sinodokotela khona lapho phakathi. You understand? Now, for example, asinawo usuyagula manje, mfundisi wami. Uma ugula uyahamba, ushona kuphi? Ushona kwadokotela okhonze ebandleni lakho. You understand? Then uma ufika laphayana akayenzi mistake. Immediately makazi ukuthi yini ekuhluphayo, uyokunikeza umjovo waleyo nkinga yakho. You understand? Amapilisi ahambelana nalesi sigula kwakho ohambelanayo. Yini leyo? Uya-excel emsebenzini wakhe uze kuthisha. You understand? Makafika eklasini akayenzi mistake futhi again. You understand? Ufika avule, athathe ama-notes wakhe awapreparile, ashone eklasini, ayofundisa abantwana. You understand? And makakhuluma ukhuluma njani? E-confidence, because le nto le akhuluma ngayo vele into ayaziyo, yinto ayifundile, yinto ayipreparile ukuthi le nto engizoyifundisa on that day. You understand? Now, when you come to us pastors, you find abantu abavilaphayo ukuthi bangafunda like abafundisi. You understand? Abafuni uku-excela kunto lena, kumsebenzi wabo. You understand? It is not for, akusiyiduty kanto lena kadokotela ukuthi akahambe ayofuna incazelo kaDaniel, ukuthi kahle kahle uDaniel uthini. Kumele makafika esontweni yena uyazi ukuthi uma ngijova, ngijova ngithini, kodwa makafika ebandleni kumele kube wena wazi ukuthi umchathele kahle incwadi, umnikeze ukuthi nayi incwadi, ake sifunde. For example, Daniel chapter 9, chapter 12, verse number 9. Angiyiqale nje ngamabomu kuverse number 4: "But you, Daniel, shut up the words and seal the book until the time of the end. Many shall run to and fro and, no, and knowledge shall increase." Yes, uthi uNkulunkulu uDaniel akavale lencwadi. Why ayivale? Because whatever uDaniel kade akhuluma ngakho, lekade uNkulunkulu akamvulela kona, vele uDaniel engaka-understand. Why uDaniel kade angaka-understand? Because vele kwakungasizi izinto zabo, kwakade khulunywa ngezinto zalesizukulwane sanamhlanje. But isizukulwane sanamhlanje, makumele sireveale, sivule incwadi kaDaniel, sivule the seal that was closed, asifuni kuyeka the seal lokhu ivaliwe, ihlezi incwadi ivaliwe, ivaliwe incwadi, asifuni ukuyambula. Uyayizwa, mfundisi wami? Let's go to verse number 9. He said, "Go your way, Daniel, for the words are shut up and sealed until the time of the end." Verse 10: "Many shall purify themselves and make themselves white and be refined, but the wicked shall act wicked, and none of the wicked shall understand, but those who are wise shall understand." And yes, ithini? Laba besizukulwane sokugcina ibona bazoyivula le ncwadi until the end. We are at the end times, siseyinsukwini zokugcina. We are at the end times. Obani kumele bareveale these books? Obani kumele beze nama-revelation kubazalwane? We as pastors, it is our duty, umsebenzi wethu ukuthi kube yithina esifundayo. Those, haleluya, abantu abahambe bayofunda, bafuna ulwazi. Immediately uma uma phambi kwabantu, yazi ukuthi ukhulumani phambi kwabantu, yini oyivezayo phambi kwabantu, ukhuluma kanjani phambi kwabantu, yiphi i-revelation ozenayo phambi kwabantu. Singathi uDavide uthi, "Ngahamba egodini sothunzi lokufa," bese uyaphinda futhi uyema. Bazalwane, uphinde the very same thing. Wahamba uDavide esigodini sothunzi lokufa, nawe ungahamba esigodini sothunzi lokufa, then what? Ephelele, kugcinile nje yonke into ephelele lapho. But the very same labantu ama-professionals lawa esinawo amabandleni, that is why igcine benza bashiya bofuna amanye amabandla. Abantu abenzene abarevealayo izwi, abafunda izwi, abalanda izambulo, abaqala emthandazweni. Umuntu every time ake epulpiti eze ngento entsha esingayazi eBhayibhilini, ngoba vele kuwumsebenzi wethu. Wenzani iviki lonke? Uhlezi taqa. Wenzani nini? Uhlezi taqa. It is what it ngamazi we are lazy, we are lazy to study. Uthini, mfundisi wami? Ngibuka mina la uRevelation u-22, u-10 wakhona ukhuluma ngale very same book uthi, "And he said unto me, Seal not saying of the prophecy of this book, but the time is at hand." Kusho ukuthi sokuyisikhathi manje saleyo prophecy. Kodwa ngesikhathi saDaniel bekuthiwa ayivalwe Daniel ngoba akusiye isikhathi sakho, but makufikwa la kuJohane kwisambulo kuthiwa ayivulwe ngoba isikhathi sakho. Yes, you know what kwenzakalani la, mfundisi wami? Ngale kuDaniel, uDaniel uNkulunkulu umbulela nge-new covenant. Now uDaniel akayi-understand i-new covenant, noma kuthiwa bakayikhuluma abazalwane balesikhathi leso bebengeba-understand ukuthi ukhuluma ngalo muntu abazositshela ngama-new covenant, you understand? Now lo uJohane, njengoba sesimbona ngapha, already usengenile kwi-new covenant, hence uNkulunkulu athi kuye, "Ungayivali," you understand? Ngoba already sesikuphi? Sesikuso lesikhathi leso, ngoba the very same thing uDaniel ayiprofethile, it is the very same thing uJohana ayiprofethile. Uyingathi uNkulunkulu, "Ungasayivali, don't seal it," because vele sikwi-generation yaleso sikhathi leso ukuthi ekwazi ukuthi ingabona izinto, yenze izinto, ireveal izinto, ine-knowledge, sinama-internet. Uthi uNkulunkulu, "Knowledge shall increase on those days," you understand? Siyakwazi ukugugula, siyakwazi ukwenzani, siyakwazi ukulanda ini, yini, i-knowledge inkulu, you understand? Bese you find a person emebandla ethi, "Bazalwane, ningayifundi incwadi yesambulo, inzima kabi. Nami nje ningibona nje angiyiqondi." What is your work? Ufana nothi sonke siyazama. Akukho ukuzama kahle kahle la. Uzama kanjani ukubiziwe? Ngoba akekho obizela ukuzozama, sibizela ukuzokwenza umsebenzi. Yes, yini wenkosi. Umsebenzi wakho, ngiyabuza mfundisi wakho, yini umsebenzi wakho? Udokotela uyakujova, uyaphila, yiloyo esebandleni lakho, uyahamba ekhulumela abantu, bathola umsebenzi, I mean, amacala abahambe kahle. Wena incwadi sambulo Siyazama. inzima incwadi. This is a generation that must reveal this book of Daniel and the book of Revelation. Bayithathe, bayilethe kahle, ihambe kahle ngokomthetho, everything ibe sobala. Amen. Ngiyabonga, mfundisi wami. uNkulunkulu akubusise. Thank you for your time, thank you for your visit. God bless you. Amen, hallelujah. Asibonane futhi. Apostle N Khoza, Facebook, bese siyahlangana futhi, Nhlanhla Khoza, YouTube, naku-Facebook again uyangithola futhi, Nhlanhla Khoza. uNkulunkulu akwenze kahle. Bless you. You are all that matters.